khokha imali. Khokha imali, Fikile, khokha imali. Abashayeli bamatekisi abangaphansi kwenhlangano yamatekisi iNational Taxi Alliance bafuna ukuthi uNgqongqoshe akhiphe imali yesibonelelo se-COVID-19. None of our members have received these funds, and we want these funds. We want them yesterday, and we are willing to take this matter to court. If need be, we'll go to the Constitutional Court and ensure that we win. iNTA ifuna nokuthi uNgqongqoshe ayithathe njengesemthethweni lenhlangano yamatekisi. Isola ukuthi uMbalula ucheme nenhlangano yamatekisi iSantaco. Kepha ke uMbalula ubengekho ukwemukela uhlu lwezikhalo lwemkelwe oyiphini lakhe. I want to indicate to NTA leadership that Minister indicated that we will continue talking. But at the center of our discussions, we must make sure that there is unity in the industry. Lesi siteleka sibe nomphumela wesiminyaminya sezimoto enkabeni yedolobha. Omunye wabashayeli bamatekisi ubandakanyeke engozini kwalimala abantu ababili. uNgqongqoshe wezokuthutha unikezwe izinsuku eziyishumi nane ukuba aphendule ohlwini lwezikhalo zabamatekisi.